What is this? This is bullshit. Ekapatile. Ibhizinisi ayisahambi khaya. Njengoba ukhona amakhuzu efikile. Udayisa enye inhlobo ye-merchandise edlula leli. It is strong kakhulu. I don't care, man. Ke mang yena monna ya a fihlileng? Entekabhoda kuthiwa khona abafana bo-four abasebenzela nomjida. Njengasazi abobaba. No, man. Le 24. Mara hlola kwa 24. No, guys, this is bullshit. La ntlhantsha, man. This is nonsense. No, but Yeah, go. Listen to me what I'm saying. Tloka sehlahla sa ka mo. Pele di kela tsatsi la kasheko. Ke batla ba le mo. Somakhosi kunenkinga la man. Labantu laba banebhomu ezinkulu man. Bathola dikakapata dithunya, dibhomo, merchandise kaofela bona. O7. Merchandise kaofela rona re na nene. No, man. Ke a le utlwa lelaka. Tsamaya lona le shebe metsamao ya bona. Le ba shebe ba tsamaya kae. Ha ba kena Shoprite, le kena Shoprite. Pick and Pay, Pick and Pay. Mara keng? Ho sa le tla thola thunya tsa lona. Before tsatsi la se le di kena, ntho o tla bela hantle. Ha be jwalo. Ha be jwalo madoda. Senza kuba usho khona la. Kulisa somakhosi saphakamile. Shit. Ke mang jo ba runang this business? This business is mine, man. Fuck. Now catch this guy. Ha tlo nyiwa. Tsira tsa le moshana mele le moshana. Ka crevice, frappe jour. Ka ne ka go dira spielo, se ka ne spielo. Ye what? Fuck. Wetshele emnyango. Yabona ke into engikhuluma ngayo mfethu. Khuluma ngale. Insimbi zabelungu. Ngitho lo mshini lo, mshini kaZuma mfethu. Uthi ngizoduma. Angizedumisa le. Bane lami lento iqhuma ekhanda likalova baba khanda lakwasani isusa kwasani endleleni yabona nje yami asengiyiphathe kaso shaya kwasani baba ngena la kungangenwa khona phuma la kungaphuma khona baba la ikasi basazozwa bazozwa ngayo abaqwali baba basazongwa la khale sethu lamaqala Ngithi sifike emabhozeni. Baba. Singakhohlwa ukuthi sizeleni. Umsebenzi and futhi kumele silande amanye amajita. Yazini nkawu yami akube njalo balila akube njalo Awu, akumoshakale ya. kwasani baba Asibangene. kwasani hayi hayi. Ngithi sidubula konke sihlanganyana khona. Wonke umatara plan phansi Oh, alezo ayi ayi. Wabuka mina nje. Yini ephekile cha? Bheka intandokazi yakho baba ezangaphakathi ngendlela oyithanda ngakhona. Hayi, kodwa ungenzani ngempela ngilambe kanje. Ungiqedela ngivele nje ngifile. Ngifuna ukukubonisa ngendlela engijabule ngakhona njengoba sesizoqala kabusha nje empilweni. Phela useyindoda eshintshile manje baba. Oh, hayi. Kumele lokho. esimeni kusona. Ngaphandle kwakho akukho engizokwenza. Kubalulekile kumina. Ngiyakuthanda baba. Ngiyakuthanda Khanyile wami. Ukuchitha igazi ngeke kuze kukusize ngalutho. Igazi lomuntu liyakhuluma baba. Uney'ngane ezidinga ubaba. Ubusufaka impilo yethu engcupheni kakhulu. Buka manje, sinomuzi omkhulu, omuhle, sizoyihlalela kamnandi ney'ngane zethu. Mama, upheke impela like isikwamiwa kamnandi kangaka. Ngiphekela ubaba wakhe intandokazi yakhe. Ewu, I want it that inside. Ngingaphalaza. Hey wena mfana, uthi ungaphalaza. Ukudla kwami lokhu. Ukudla engikuphopha kwami. Nami ngaze ngikujwayela. Manje ngisakuthanda. Eh, kodwa baba, udla ukudla kuyinkinga yazi. Ikhanda lenkomo. I can't even imagine myself eating a head of a cow. Hey wena mfana. Uyangicabangela kahle kodwa. Ubona ukuthi into engiyidlayo mina mfana ngithi ngidlala ngesikhathi. Ngikhule ngayo lento. Wena uzongitshela ukuthi you can't even imagine myself. Udleza ngaphakathi. Ingakho ningobhatata notamatisi nje ningotofotofo. We mame. Hamba Uzobheda mntana. wena la. Khuluma kanjani ngokudla kwamadoda? Khona unganye kuyaphi usugcwele kahle kanje? Ha. Khona into abahlulu yakhe ngempela. Ngoba ngiyazi nje ukuthi hayi khona. Lapha kwena kuyofuna ngihlale ikhanda lengulube. Hawu, baba. Awazi mina ke ngalapho. Ngenzima kabi ke ngalapho. Hawu. Angahambe ngibona amalokishi ney'ndawo. Akule ndawo njengoba sesiphumele kuma-suburbs. Usheshe ubuye mfana wami. Uthe udadewenu ngomfonela. Kusasa. Okay, ma'am. See you later. Bye. Yabona lapha kuwe. Hayi ngakhe. Ungangilahli inkomo zakho baba. Bantu. Hayi usaludla baba. Hayi lo mfazi lo. Uyapheka phela. Yabona umuntu ofazi. Sikhuluma ngento enjengalezi. Hayi lokho kuhlezi kuyaluza. Ungathi ithayile lemoto. Kuza kanjani ukuthi ngefemeli yakho ngingasazi ukuthi bengisenhlala. Hawu, phela ukhulula lapha ngisho iviki sifikile kuseyinsuku nje ezimbali. Ngihlala kephi netanga? Sihlala eKingston. Yo, kusho ukuthi phela kini nemali. Ah. Sethi lapho expensive. Imali nje ingajiki bo. So nawe nje akungitsheli kabanzi kahle lapha encanyana. Vele nje kancane ayiphiki kodwa nje ya. Nalabafana laba bayigebengu yabona. Bazibiza ngama-28 nama-rough rider. So yibo abaphethe la ekhaya. Siyadlala ubugebengu kule ndawo le. Yebo, futhi nje yabona ama-taxi driver wala wonke umuntu in fact nje uya-owna kuleya boss yakho. Ngoba beyiphila ke leyo mpilo yobugebengu kodwa manje useshintshile asayiphila impilo saphila nje impilo enormal. Oh, umntana we-gangster. Oh, probably you'll survive ke wena lana. Phela abantu abasanzi abasabi futhi abancini isiqhamuko nje bafike bathathe mina. For in case wena ukhuluma and wakhuluma bayakubulala. Bangibulalelani ke mina? Phela ngithi abakwazi wena. Wena ufuna ukuthi inyazana yonke kule ndawo? Uyabona la ulele kushiya umncane. Yo, nawe beqhamuka la. Bona La yo. Oyi, yawe. Baba, baba. Ngitshela ubaba ngale ndaba. Akusizi lutho. Lomtshela ukuthi yini afike yenzeni ngoba la bantu baya-owna la vele. Uzayenzani? Okay, ngcono sihambe sedown nje ubuyisa late. Hayi, inkinga ukuthi ngijele ney'ngane ukuthi mama. Okay, no problem. Ayikho inkinga. Hey. Emba la. Sokudlula kanjalo la. Sokudlula nje. For lokho yale plastic esese. Sek. Wozani la. Hey, wozani la. Sheshani nina niyaku. Hey wena, wahambe ngathi uyagula. Shesha. Shesha. Yo. Nithi ntatazela niyaphi? Nithi ndlula niyaphi? Hey. Wozani. Kasimala wena. Shiyani lezo khwama la nenze kusasa. Nibuye nginifuna la. Yes. Shiyani khwama manje. Hey, ngiyanazi nina. Shit. Hambani nibuye. Lalelani. Angabe ningabuyi la. Anginasikhathi. Yabo washla mali. Ngizokaphela la. Nangabuya ngiyashisa le ncwadi. Ah, yeah. Ngiyabona. Mom, Dad. Bapha abantu. Sanibonani, mommy. Ake usufikile-ke njalo. Hawu, kungekho sesifika. Ufike wena. Savelelwa ke lo msindo. Safika isipoti. No, don't say that to my angel. Ah, angel, ekugcineni. Yes, mommy. Ekugcineni. Hayibo, that was my little brother. Awumtshele. You? Mtshele. You wanna know? Hayibo. Awufuna ukwazi, awufuna ukwazi Ziyanda. Awufuna ukwazi. Isikhuluma ngaphasi. Hayi mami, tiye no kuyashisa. Awusakhulile, awumuhle, udlani eThekwini lena ekwezwe ngaka. Hayibo, mama, ngidla nje ukudla nje okujwayelekile, hawu. Maye. Hawu, mom and dad, now where's my little brother kanti? Wow, little brother. Hawu, dala yami. Okay, nje ilanga linyisile. Hayi, umnyama yo. Hayi, mom and dad, if mina ngizoluza i-complexion yami kaso, I'm going back to Durban. Hayi, mama salad naleli nama-50 yena. Hayi, but where you going? Hayi, uyaphi? I'm coming with you. Ungayicabanga ukuthi uyicabanga le. Ufike nje Ziyanda usuyahamba. Ubhuti wakhe womntwana. Bonele uyaphila. Hayi, uyobona usikiza. Then I'm definitely coming with you. Oh, mom and dad. Angithi lutho phela. Hey, ayibo sizothini thina? Mfana wami, ubani wadade mfana wami? I give up. I'm leaving this house. Hayi, wena. Uphuma ngani namhlanje esikoleni? Hayi, attend funeral service. Yini mshoniphi? Cha, kushone 2 months mase. Kwenzekeni kule mntana yakho? Oh, njengoba bengishilo ukuthi yabona le gebengu zalalokushini uthathe babadlelulile, then bavula icala ogebe ngababulala. Usibone izinto ezinhle uthatha uma kanjani? Ah, sezosijwayele, siphila kanjena vele. Ngiphila kabuhlungu endaweni. Oh, ubambe ya. Ngiyasikhwela. Ah, nginaso sikwazi nje ba. Ah, usisi wami ufuna ukukhuluma naye. Hawu, excuse, mbizi. Woza dad. I knew you'd call me, bro. Ah, I'm tired of talking to you. Hello, I'm having something. Oh, so what language is that? Is the language you speak around here? You can't get used to it while you're Ngiyabonga mnabo uyasazi. Hi, bro. So you call her Tabitha, not some sweet name or something. Oh, so you didn't tell her. And what? Just shut your mouth, Ziyani. He loves you. Ah, then someday. Hello. You're new in this place, right? Yeah, and how do you know that? I've never seen you before. Well, I'm your wife. You tell me you know all the people around this place. Oh, anyways, I'm glad. Yes, this shop is a very busy shop, so it is easy to notice new faces. Can you speak Sesotho? No, I said I'm new in this place, so I don't know the language. Then it's obvious that it's a must to know, so could you just please teach me the language? Oh, and there comes my brother. Please just give me a number. Okay, cool. Are you for real? You're telling me you use this phone? Yes, that's the only phone I have. It's obvious you don't have airtime to phone. Okay, cool. Bye. Well. Did a good job. Ah, yabona wena Somachuza, makuthi uhappy. Hayi, nami ngihappy kade. Mbabe. Wa re pile bana ba la sekolo. Ha ona ona mlomo wa ipuella. Ha ona ona mlomo wa ferela. No man, that's a bullshit. For the last time. Do you understand? Yebo. Do you understand? Yebo Ntshele. Guys, go back to work and come back tomorrow. Get your payment. Nothing else. Amakhulu. Koza ya. Kwaza yamabhongo. Akwenjalo ke bafana. Sharp. Hello, Mani. I'm still busy right now. Can you please phone me after 30 minutes? Thanks, my love. Hey, man, are you still here? Yes. Is it the phone still? Akulungile General. Okwenzekile kufana nokuqala. Phezu kwakho. Hello, no. How are you, madam? That's great. Oh, azongikhathala namhlanje. Ooh, my beauty. Oh, my beautiful wife. Ah, I feel like I need to take a foot massage. I'm tired. Very tired. Khululeka baba, uzoyithola uyazi nje. That's wonderful. That's great. Yeah. President. Uxoxela ubaba wakho-ke le nto ulokhu ungixoxela yona. Hey, Dad. You know, this is just the same as Durban, I'm telling you. Really? Uchazwe kangaka isimo sibonile planet ngelikhulu kangaka. Dad, you don't know anything. You know, today I heard a story that two girls were shot and left cold-blooded after they had opened the case for the guys that raped them. Really? Hayi bo Ziyani, uqinisile yini ngane yami? Ngizwe namhlanje lokushini mama. No, kwakumbika ukuzwa lokho bo. Yo, ayikaqeda abantu abamusho ukuthi sekufanele ngenze plan. Akusena benzohamba niye khona. Ningenabantu abangabili. Ngempela ngempela. Qinisile. Hawu kodwa babugadwa futhi. Serious, angidlali. Angizuthatha ama chance. Yebo usukhuluma indaba yokuyolala nje ubhuti wakho umshiyephi. Hayi angimazi loyo, mhlawumbe uzele umntwana. Hayi bo Ziyanda. Hayi mama serious angimazi ngempela. Hayi thank you. Nice. Yabona nkosikazi, nakunjena kule ndawo kufuneka sibe nazo omningi. Le ndawo siyabona ingane zetavula zihamba nje. Bayakhululeza le. Iqiniso lelo baba. Akuphephanga ngempela kule ndawo. Kuyafana nje naseDurban. Ya nkosikazi yasini, ngicabanga ukuthi ngijwayele ngibheke nomfana. Ngizosithatha khona phambili. Ngibheke ukuthi kodwa ngizofuna ukuxoxa nje. Bekhefulike kodwa nawe njengoba ukuthi kuyadeva la. Ya, uyazi ukuthi mina uyazi. Uyazi. Uyakwazi baba. Hayi, ngizobiza into zakho. Ngoba singakhuluma kakhulu. Ngihamba nezinye izinto. Ngikuthole uma ngeke. No, Lerato, you can't live like this. You aren't a punching bag. Khululeka mngani. Now it's been like years. Ngiphilela ukushawa mina. Okay, now close your eyes. Why? Just close your eyes. Now open them. Surprise. Mngani. Eyami. Yes, eyakho, my friend. Ngiyabonga mngani. Ngiyabonga. Well, inamba zami kanye no-WhatsApp sezikhona lapho ngaphakathi. What about you? Huh? What about me? Angazi ngikuze ukhuluma nge-boyfriend yakho. Oh, mina ngidlalela enye into. Uchaza ukuthini ngalokho? I don't understand. Well, it's just who I am. I can't change it. I'm lesbian. Huh? Oh, wow. Me too. Huh? You said you have a boyfriend. Yeah. Uyangiphosa. Ngivalele endlini. Ngoba sifuna ukungishintsha mina. But I don't have feelings for him anymore. But he keeps on sleeping with me. What do you mean? No, Lerato, you have to open a case for this guy. A lot of women lose their lives because of being in abusive relationships. It is not easy to think. Unjani? Saphila boss. Ah, umnandi, masweet. Namhlanje bafana bami, ngizohamba nani. Sazofika eMaritzburg nomama. Ngizohamba nani. Ngizwa kahle. Yeah. Kodwa ke labantwana laba bazosala endlini. Bahambe ngenkani izolo. Baye elokishini. Ngithi abangayi. Sizwana bazosala bona. Mina nani sizohamba nenkhathi seMaritzburg. Ngiselapho nje. Izolo bengithe ake nihambe niyobheka lapha elokishini. Nihambe kanjani? Baba wami. Kuselinye izwezwe ngala. Umuntu wangaphandle uye uphethe intambo lapha. Uye ubusa. Busa yena ngempela boza yami. Umuntu lo ofikile wayenza ubuzabhazabha lapha boza yami. Umuntu wangaphandle boza yami. Ah. Kanti abantu bahlele embhojozi bamiswe umuntu wangaphandle. Bamiswe umuntu wangaphandle boza yami. Yes, sis. Hey, madoda kithi. Ah, kube ngiselapho. Hey. Bese mkhupha mkhuphe azangilapha kusophe kusidwa sikanini. Kodwa namanje boza yami silosikhona boza yami. Asibahlipise boza yami. Hayi suka hayi. Angisekho lapho bafana. Hayi sengashintsha kakhulu bafana, ngingashintsha zonke izinto. Kwesinye isikhathi kumele ukhule empilweni. Uye ngalokhu la nento enginjengalezo. Zamani ukulungisa ke madoda. Manje tena isikhathi manje uthi kwenzakalayo. Ngizoninikeza nje imizuzu only 10 minutes bese ngiyaphenduka futhi unkosikazi ngicela ngibone ukuthi uzohamba kanjani. Yebo boza yami. Akunankinga boza yami. Beke boza yami nje. Alright, kulungile madoda. Yebo boza. Ah, bro, relax. Futhi we home alone, so like we can even take them to town and go chill there. Okay, bye bye. The whole day. What took you so long? Excuse me, but then at least I'm now here. Okay. Okay. Would you mind going to town today and all that? Like, we'll go to chill. Run, Zianda! Run, Zianda! What's wrong? There's my boyfriend! Run, Zianda! Run, Zianda! Run, where? Run, there's my boyfriend! Run, Zianda! Zianda, run! Run! Hey, imandani. Hey, angishongo ukuthi ungaphumi endlini. Ungaphumi endlini. Yeah? Hey, angishongo ukuthi ungaphumi endlini. Hey, vala lo mlomo wakho. Uzokwazi ufe. No. You call yourself a man, yet you have the nerve to beat up another woman like this. Hey, uzokubulala. Ah, devil. Devil. La kuyo kamalala. Hey, uyayazi devil. You are. Zianda! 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 I can't exist, Amanda! I can't Bye. Uyathola nkosikazi? Azikho lezi ngane baba. Wo, yaqala inkathazo madoda. Zithatha imoto yami. Angazi ukuthi uthathe eblockini. Awu yaqala inkathazo. Bese zicabanga ukuthi ngizoba right. Bese zicabanga ukuthi inhliziyo yami izokibe right. Ehlisa umoya nkosikazi, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Hayi baba, awungeke. Ehlisa umoya, hawu. Bazongena, ehlisa umoya. Awu. Ehlisa umoya nkosikazi. Akufanele ukuthi uphakamise inhliziyo kakhulu. Futhi uphakamise inhliziyo kakhulu nje lento ongayaziyo. Mhlawumbe balapha ey'tolo nje. Kodwa usukwate, sukwele baba. Ngemoto yami. Zingane zakho. Zingane zakho. Imoto yami. Lezingane. Uyazivuna. Ingane zami, imoto yami. Zingane zakho. Angizivuni. Awu. Ehlisa umoya. Uzokhala i-BP BP BP. Hayi ke sizokuthola i-total uma ngabe kunjalo. Baba, ha eh. Ingane lezi usuvune kakhulu. Akumelanga ingane uvune kangaka. Ngiyakuzwa. Kodwa ke uthe badinga injabulo. Injabulo le? Kanti mina ufuna ngenzeni? Ha eh baba, ha. Ngiqinisa isandla kuyathethwa. Ngixegisa isandla kuyathethwa. Angisazi kumele ngenzeni la ekhaya. Sengumuntu intana endiyishesha. Ibona yini lapho baba? Makuyibona, letha la ifoni lapho bazongifunda bangiqonde. Hello? Ubani baba? Emaphoyiseni. Entabazwe. Nizokwenza lapho nginesihloko emaphoyiseni. Kuyaphuthuma. Awu. Hayi angiyazi ke indaba leyo. Hayi ngisendleleni ngiyeza mhlonishwa ngiyeza. Mangabe hayi khona manje nginike imizuzwana nje 15 ngizofika lapho. Nkosikazi. Bathi usemaphoyiseni. Emaphoyiseni? Amaphoyiseni bathi asiphuthume bathi amaphoyiseni asiphuthume. Baba siphuthume. Baba sihambeni. Sihambe siphuthume amaphoyiseni. Hayi, macala. Yabona mfethu mawukuthi lo baba, lo mfana lo uyena. Afethu akufiwe makufiwa baba. Usho nje. Nami bengingazi ukuthi le ntwana mfethu ubani, wakabani. Mfethu nami kuselokishini lami. Akuhambe okuhambayo baba. Hamba okuhambayo. Wena Black Coffee yazi yini? Kumele siyotshela ibhoza before ezwa ngama hip la ngaphandle mfethu. Eish, mntwana yami. Yabona ngiyakuzwa ka ukuthi uthini ne. Ubhosa vele desvar kumele simtshele yabona. Mara mfethu ikhona into esingayenza mfethu. Akutholakale le timer leli mfethu kuthiwa mfethu le timer linzima, le timer li-rough. Selisuse endleleni, yayishayisa le. Suse le timer endleleni baba. Coffee. Zafuneka simashise le ndoda before iphoze icaba ukuthi yithi simashisile mfethu. Eish. And desvar wona nkabi yami. Kumele sivayise le ndoda. Ngoba mfethu yabona waqava ngathi. Ey baba kuzoshuba baba kuzoba kubi kakhulu. My team leader. Kwenzakaleni izolo? What happened yesterday? Kwenzakaleni izolo? Kwenzakaleni izolo? Boss, we speak. I said, what happened yesterday? Boss, we killed two people. I said, we kill. No man, boss, angibulalanga lo mama lona man. Mina ngivayise umntwana lo wakhe laba bakhe ababili man, boss yami. Angimenzanga next lo mama, boss. Hey, boss. Come on. Shut up. Listen this. Ubulele bana ba babedi. Then me bona a hlokalla teng mo immediately. Hey, ubona manje wena man. Utakiwe. I'm so sorry, boss. I'm sorry, boss. Ngiyaxolisa, Somaqhosa. I don't care. Fix all this fucking shit of matters that you think, bruh. You understand? Futhi. Akusabhadla lipla ntlu yaka. Tukele nje umuntu wengozi kanje. Umuntu oyinkinga kanje. Ayinkinga na kimi. Bona la. Ungaphinde ngibone emagcekeni wasekhaya, yes? Khuluma emagcekeni wakani. Bastard. Into mfethu, abanqaba abantu abona ubomvu. Babona lokho emathatheni. Yabona mfethu. Yabona manje kumele siqine mfethu. Manje kumele siba amadoda mfethu, sifuna ukumela mfethu. Ngoba uyayibona nale bhoza yakho mfethu, okonke mfethu. Nangu ufaka umsila ngaphansi mfethu. Kumele siqine baba. Hayi baba. Hayi. My friend. Who are you? I'm Okonko, your new friend. In the first place, I'm not your friend. You said you are my new friend. I am not a new friend. I don't need a friend. What do you want? Friend, it's you and family. I'm sorry. I don't have a holiday. Go straight to the point. What do you want? Very ke taurata. O bolele bofana ba ka ba 6. Ha ke tsebe hantle o batla. Hantle o batla. Un man. Ni diamond. Ni da. No. Should I put you in the list? Uyazi ukuthini ndoda? Ngaphambi kokuthi kumoshakale. Nikele mgodoyi lena ebulele umndeni wakho. Ngale kwalokho ngizokuphambanisa nengoma. Dintja tseo ke family ya ka. Bothata bona Okay, game on. I think I should pay your family the visit. No. Akukho xhwale lemvubu ladliwa zingwe kwagcwelisa wadinga amagama. This is us because of you. Don't say you're sorry, boss. You can't just come back around. Out of my face. Move! Baba, sekukhona ama-trucks azojikajika la ekasi lami mina ngingayicavi. Zikuphi? Kuphi? Ayina mangazi, yabani? Ayabona mina bani lami ngiyakutshela mina ngiyarula la ekasi. Ukhanyela yikho into azoyenza. Bheka manje sekuphela isikhathi esingakanani uorisela labantu bakhe. Wenzani? Bonisa umndeni, fana nokuthi bonisa umndeni wonke. Ake sibhokole. Amanzi amancane lawo. Mangabe mfethu umuntu okhanyilwa ukhanyilo sifuna phansi phezulu. Senza so uyasifuna nje njengamanje. Bamsabani lo muntu unawo. Amaza amancane ukhanyile gawo. Khanyile. Loyo. Yazi ngiyacasuka mengithi igama lithi khanyile khanyile angayini. Ukhanyile akusinto esingayistressa ngayo leyo. Khanyile. Ikasi lethu leli baba khula thina la baba. La khale sethu baba. Kumele sibabonise ukuthi yithi esiphethe la Khale sethu la baba. Sure. Yazi mfethu. Ngicabanga ukuthi uGeneral uthi ustrong. Hayi kodwa manje. Angisekho sure. Hey uyadlala mfethu. Yazi kunzima kanjani ukulahlekelwa umndeni wonke nje mfethu. Hey phela lento la kusipapa namasi leyo mfethu. Eish. Ngosuku olulodwa nje mfethu. Phuma 3 amabhokisi endlini. 3 sala kungena 4 all. Next. Hey mfethu. Yazi akukho lula ukulahlekelwa umndeni ndoda. Ngcono ulahlekelwe imali kunokuthi ulahlekelwe umndeni. Phela umndeni ndoda, phela umndeni mfethu uthatha isikhathi eside ukuthi ube nawo mfethu. Nyaka wonke ndoda. And nalo mndeni mfethu ozopopa ngida. Ngeke ufane nalomndana nalomndeni lo osokulahlekela. Alapho ukhuluma iqiniso mfethu. Abangani mfethu. Xa uthi boss izothula nje ingakhulumi next ngaloko kuyenzakele lokho. Ngeke mfethu uGeneral uyinje ekhotha amanxeba. Kodwa sazi ukuthi kuzenzakalani yabo. Mhlasimbe usakuhlonipha isifiso samfazi wakhe. Ngoba umfazi wakhe bekangafuni ukuthi kuchitheke igazi. Usho nje? Baba. Eish. Have a seat. Make yourself comfortable at home. Yes. Make yourself comfortable. Yeah. Impilo. Awusathi nangesiphuzo nyana lapho eshisayo sike sithi kwehlisa kade ngihamba sibali. Hawu fika sibali. Kweshisayo. Hawu ngakuthela ngazo ngipholise manje. Awuthi ngibheke. Ya, Sbarai. Awuzweke. Ah, uzakhona. Awuzwa. Ah. Yashaya indaba mfo. Ah, Sbari. Hayi wathi dwe, wathi dwe. Yebo. Yena icabanga ngicabanga. Ah, sekusiza ukuthi kufike wena nje. Hayi. Hey, Sbari. Itshele imi ngokuthi. Hayi khona. Oh yes, Sbari. Ake ngixolise nje okokuqala nje. Ungakutsheli umncamo kadadewenu. Ngitshele ngesikhathi. Eyi, izinto beyihlangahlangene. Kumoshakele. Khululeka Sbari. Okubaluleke kakhulu ukuthi usungitholile yini wenzeni. Khululeka Sibali. Okubalulekile ukuthi usubatholile yini laba abenziwe. Lutho. Lutho Sibali. Mani. Yey. Nkosi yami. Nazi izinto. Ngingobani? NginguNthabiseng intombi kaSakhile. NgoLerato umngani kaZiyanda. Yimina lawa eningane yomsebenzi. Empeleni yimina. UZiyanda bekalala ne-boyfriend yami. Yase yamgwaza. Nibulala ingane yami. Ngikhuluma nje ngifuna ngayo. Ngenxa yini? Ha? Manje sila. Ubethola ingane. Bese kanjani? Mani. Ngiyamazi umuntu wenzile lo. I'm sorry, my friend. I'm very, very sorry. Can't you say something now? Mina ke angizoba yigwala lengane. Anguthinti umndeni wakho. Akho nto engihlalisa nayo. Ibhizinisi iphakathi kwami nawe. Ngathi kuwe akho tshwane lemvubu engadliwa zimali ucwebeze izinto asambe baba. Ngakutshela wathi wena if I touch you abantwana bakho ngizobethinta wena. Ngidila nama-Amish, ngidila nami nje, ngidila nawe, ngizodila nawe kancane kancane kancane. Ngifuna ukusqueeze squeeze kancane ba usuka le lapho usuka khona uzoshaya umthetho la khalisa msathu. Sukuma wena. Yensi. Haya, haya. Hey. Ngicabanga ukuthi le nto lena enginikeza yona izokujabulisa. Awukazi wahlangana ngisho nomndeni wami futhi, kodwa kuwena ngithanda ukunikeza. It's a really bad deal. Athi sibone ke baba. Futhi ngibheke ukuthi ngabe ngiyajabula, uzojabula. Ngiyathemba uzojabula. I'm the man of my words. Uma ngabe ngikuthembise ngikuthembisile ngempela. Yeah. Akekho umuntu obenganqaba nedili. Yeah. Gentlemen. Bana mthatha bayani kini. Hayi thenga. Ngiyayithatha. Hayi ke mfowethu, sibonge. Usungahamba bekumnandi ukusebenza nawe. Ngibona ngathi iswe lihlipelana yena. Judas. What's going on here? Judas, wena. Uyasdayisa wena. You kill my family. Kill your family, uyasdayisa. No, guys. Uhlele ematafuleni kumnandi uphuza ama-champagne. Ebaba, ebaba, ebaba. Yes, phakamisa izandla wena, izandla. Ematafuleni kuwo manje. Ngaphandle. Ngaphandle. Wathi yini wena, eh? Why you can't kill my family? Ebaba, ungazodlala ngekeja. Eh wena. Hey, phakama wena. Phakama. Ubaba ukhiphile isibhamu. Shona. Kuyadlalwa ne. Why uhambe uyosidayisa le? Usenza ilima wena. Usenza ilima wena. Donsa le nto wena. Hey, hey. Uyababona? Uyababona na? Hey, baba, thula wena. Yabona namhlanje uzophambana nezulu. Uzobiza mina usomaqhuzu namhlanje uyashayisa. Eh baba, uzobiza mina ubani? Mayeza wena. Usomaqhuzu baba. Isho ngizwe. Somaqhuzu. Eh baba, libize kahle legama, igama lebhoza leli. Isho ngizwe. Usomaqhuzu. Bye bye. Ufile le nje. Angiyezi. Thatha umkhwama sifane. Sinemali sikhwama mfethu. Asibaye imali baba. Angikazi abafana yena ngapha bakhanyile abafana. Shut. Shaya baba, shaya baba. Umfazi wami Xolisa. Ziphi ingane zami? Ingane ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ngawuthuma. Ngizwa ngendawo yokushada kanye kokhulu. Zamasiba lapho. Yibona nje. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ukutshela ngathi zokubulala. Obulala ngenkemba. Ufa ngenkemba. Ngiyakwazi lokho baba. Ngizosebenzisa umthetho kaMose. Ngizosebenzisa umthetho kaMose. Ngiyaxolisa. Obulala yini? Uthuswa yini? Uthuswa nengane kuyidlula. Umntwana abantu abashadile. Ngizokunikeza. Angithinti igazi. Ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele. Isithando sami. Ngiyaxolisa. Ngiyacela. Ngicela ungixolele isithando sami. Ngiyacela mama. Ngiyacela isithando sami. Ngiyacela. Oh, Thola. Ngizongidina Thato. Thato ngizongidina Thato. Thato ngizongidina. Ngicela ungixolele mama. Bona. Isithando sami ngiyacela. Ngicela ungixolele isithando sami. Ngiyacela. Ngizongidina Thato. Yey, yey. Thato. Ngizongidina zo. Rest in peace. Ah wena. Rest but rest in peace. Ungibingelele kusathane. Sethi ngithe hello.